Angibingelela umbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uqumba amaqumba la yaqumbisa lesele lentaba ubingelela usisa sikamkhoza ukukhethela inhliziyo yentombi sasafazi bankozo bolaka nomkhoyisa usibhuka sensizwa ngisha ungiphinde yosala inyama uma bayivume phansi ezingolweni kenela ngemhosha yaza ufinyela phesheya emahlabathini ediyampunzi isigodi umzukulu kaSigaza Gilbert emdaka omnyama lolokhwanini kulakayise umbhinyiliki umfana ubhinyilikile umavinjwa nge1000 umavinjwa ngestina umavinjwa ngenkulungwane ngenibingelela bokhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media igama leshow why mina ebantwini bebonke wena ukhethile ukuthi nje uzozwisa mina lobhlungu ngobani namhlanje kulindaba imayelana ke nomshadikazi kanye ke naloke sikubiza ngokuthi phecelezi cishe sowufundile kwezakhe ikhwapha inkulu indaba gevana la wena wenza ukuthi hayi mina hayi kodwa nawe soke sibone ukuthi uyixazulula kanjani le ndaba lapha ne studio angimavinjwa ngenkulungwane ake ngithi nje iqebu Yasiphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya namhlanje sizane olunye futhi utalatiyana namhlanje njengalokho sijwayele ukuza nazi inkinga enye inkinga futhi nalesiza nayo ngicabanga ukuthi dadewethu eceleni kwami unokulahlelahleka ngoba akasazi isimo esisizele la kodwa akubanga kakhulu dadewethu into nje nginyathela nje silungise siphume enkingeni sikubingelele sikwamukela Ebusabona kodwa aninjani sis Ngiyaphila Okay usisi ubani Ngumambatha Umambatha okay siyajabula ukwazi Mthiya kaSontshikazi indaba ezitha siyabonga angazi ngizoqala laphi kodwa ke ngiyafisa ukwazi ngawe kabanzi kahle nje kuningi engifisa ukwazi ngawe kabanzi ngiyazi ukuthi ukudidekile ukuthi awu ngazobizwa kwabese kwathiwa mangisho myself kusesikoleni yini cha kodwa siyafisa nje ukwazi kabanzi ngawe ukuthi umuntu mhlambe osenaye yini umuntu ngiyabona ukuthi la kubalancesekile kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu athi awuthi ngifake bayahlupha bashela njalo kwenzakalani kuwena Hayi ngishadile bode Oh yebo Okay no siyakubongela kakhulu ma ubaba ekhaya usekhona Yebo sekhona kodwa asikho naye ekhaya akekho uhlalela ngasemsebenzini uhlalela ngasemsebenzini kunjani ekhaya mangabe engekho ngabe likhaya likadwa umuntu wesilisa isikhathi esiningi kunjani nje maye suke engekho wedwa isithukuthezi sinjani siba khona hayibo siba khona kakhulu kuba buhlungu nje baba mayengekho ekhaya yebo kuyakhumbuleka kakhulu yebo manje kwesinye isikhathi ke kuthiwe uma ngabe khona izingane egcekeni ziyaluza iyabe khona le ndawana ethi hayi ngizobe ngimbone mefikile nje kunjani izingane mazisuke ziyaluza ikhona lento ekuboneka ithi hayi cha ongenani ngoba zikhona zona ake ngithi uzobe ngiyibone indaba yakhe izingane azikho asinazingane shame Bota sinazingane ngingedwa nje ekhaya mhlambe nezingane ke lezi ke izomndeni isihlala thina sobabili nje nobaba sinazingane yebo bota kuyinto mhlambe elokuyisifiso senu ukuthi ayikwa manje asikakuthanda ukuba nalo mhlambe kuneyingqinambana eniyanibhekana nazo manithi niyazaka izingane boti angazi noma ngithatha kuqondana angazi kona isikhathi seside ngishadile nobaba siyazama ayi akwenzeki inhlobo ngasencasama kodwa ke phela ngicabanga ukuthi konke nje okwenzeka emhlabeni kwenzeka ngaphansi kwentando noma kwesandla sikaNkuluNkulu ngicabanga ukuthi mhlambe sikhona isikhathi esiyofika kuqondana kuthiwa kulahlambele kungakufela hayi kuba njalo impela no ngifisa ukuthola mhlambe ekuthenini uma ukuthi mhlambe kunezinto enisuke niyidinga ngoba angeke uzuthume umyeni wakho angeke azathume wena since usho ukuthi ziba khona izingane enihlala nazo izingane niyithathisa kuyingane zenu noma izingane nje ezihlala ngokuthi ziyahlala noma senayithatha nazenza kwabezali ekhaya Ingane nje zomndeni bhuti, ingane nje zomndeni yebo. Thina nje hayi asinaba bethu abantwana, ingane zomndeni seyithatha nje
sibe nazo ngaleso sikhathi. Ngiyaxolisa ukugxila kakhulu kulodaba kodwa ngiyafisa ukubuza nje ezinye izinto mhlawumbe ezimbili ezintathu ukuthi ngoba kuyenzeka uthola ukuthi mhlawumbe sisemasikhula ebusheni bethu uthola ukuthi uzoyithola ingane nomunye umuntu ongasiyo umuntu webelweni ukuthi wena umuntu oyogcina kuyena bese mhlawumbe uhamba uthola umunye umuntu uthola ukuthi mase uhlangana naye ayisenzeki lento eyenzeka lapha okuzala. So ngabe mhlawumbe ngaphambi kokuthi ufike kuyena umsulu angekho ngane vele ekuyiyakho noma mhlawumbe ufike kuyena ikhona ekuyiyakho wathi ungaqondana naye wangabusayithola ekuyiyakhe. Umyeni wami bhuti ungithole ngiyintombi. Yebo angithola ngihamba umhlanga. Sihlolwa ngithola nje ngiyintombi angikaze ngibe nomntwana. Yebo bhuti. Okay. Manihamba nje mhlawumbe udokotela izinto ezikanjalo kuya kuphumene mhlawumbe ngabe uyena onenkinga noma inkinga ukuthi kuhlangene nina nobabili kuyenzeka uthola ukuthi khona into engabalansiseki bayazibiza abantu abazo life sciences ukuthi yini lengabalansiseki yenza ukuthi lo ngakwazi ukwakha ingane nalo kodwa lo angayakha ingane nomunye umuntu ile khaphi mhlawumbe ngokwazi kwakho. Ngiyaxolisa ukungena kakhulu kona akusafanele ngingene sengidiphu kakhulu masengila kodwa nje just inkinga bhuti amasambi kumina inkinga nje masamba kuyekuthiwe nje inkinga ayikumina. Yebo inkinga nje ngazi ukuthi kuvaleleke kumina kodwa umkhonyana wakho khona kunjalo sewumuntu osondelene kakhulu nawe okuthandayo futhi ngendlela ekujabulisayo kakhulu bakithi uyangiseka nje kukona lokho ukuthi abantwana ngibathole asiko futhi isikhathi la mhlawumbe engathi ukangibize ngamaganyana mhlawumbe yabo cha lapho nje uyangiseka kakhulu ukuthi abantwana angibathole. Manje awungitshele sinjani isimo emndenini uyabona uma bekuhlangene emndenini kuba khona lokuqulana nokunyathelana ukuthi mhlambe azikho into eyivela mhlawumbe ukuzizwa ukuthi kunabantu abangakhulumi kahle ngale ngasese mhlambe ngaso leso simo ngoba into esukulindeleke kakhulu uma ngabe ugana noma uganwa ukuthi kuvuka umuzi ukuvuka komuzi akushiya ukuvuka kwendonga kusuke kushiya ukuthi abantu bayanda yini kumele abantu bande ekhaya mhlawumbe bekho abantu abanezinkulumo ngasese ozizwa ukuthi le inkulumo mhlawumbe zingagcina zingenza ukuthi ngibuyele la engavela khona. Webhuti khona inkulumo ezikanjalo ziyangifikela ndiziyangihlasela kakhulu uyazi uma uzoshada kusuke kulinde ukuthi uzovusa umuzi uya understand so masufika ke wena especially utholakala uyintombi uya understand a lot but suke belindele kukhulu kwenu uyafika wena iminyaka isihambile abantwana akuhlangani so amagama engihlangabezane nawo ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngomyeni wami ukuthi phezukwa wonke lawo magama lawo ake angifikele uhleze ngiseka ungakumina kakhulu. Yebo uyangijikisa nduthando uyanginikeza support kodwa uthi mina ngikuthanda unjalo sasingathi uthi kuyohamba awuzenzanga. Bunjani ubudlelwane bakho nje nabantu basemzini? Go on and off uyabaza abantu basemzini akubona abantu bakini. Uyabazana basemzini akubona abantu bakini kukhona lezo ikhathi zenjabulo ikhona ikhathi ezibi. Abantu besilisa esikhathini esiningi banokuhambe bahambe bashayise uthola ukuthi uhambe washayisa iphutha ukusukuma la bese ngiyashelela ngiyawa ngwengephutha bese kuba khona ezinye zezinto abantu besilisa bazibiza ngamaphutha ezenzeka ngenhloso kodwa mebuyela kuwena kuze uyizwe izwakale kangconywana ibizeke ngephutha akukho mhlambe la khona umyeni wakhe ke wahambe mhlambe kwaba khona ukushayisa empilweni nje mhlambe kungaba yinomunye umuntu kungaba izinto ezikanjani kukhona ngoke washayisa okay kwenzeka nadlula kodwa angeke ngisho ukuthi kudlulile angeke ngisho ukuthi kudlulile kodwa khona kukhona unaye umntwana unomntwana that's why wena uthi uwena kahle kahle umuntu onenkinga ngoba yena unayo umntwana. Yebo bhuti. Mana ke lo mntwana naye ube naye vele ngalesa sikhathi esayifundela isikole ningakahlangani naye. No. Umntwana ube khona mina ngingenayo. Kahle wena. Sishadile. Yebo. Kushuthi ekhambeni kwakhe. Wase kwathola intombazane wami umntwana. Awu kahle kwakuphatha kanjani lokho? Yo, hey bo.
kwababhlungu kwabanzima ngoba lokho sekuyikona lokho sekwadala ukuthi kuzobe khona amanye amagama ezohlezi engihlasela nabantu ade bengazi ukuthi inkinga ikumina should manje sebeyabona ukuthi nayi inkinga ikumakoti cause sebeyazi ukuthi ubaba useze waba nomntwana ngaphandle kwangihlukumeza nje kakhulu bhuti kwangihlukumeza nje kakhulu lo mntwana mhlambe mayembuka ubaba umbonitho wakhe mhlambe noma wena umbuka uyambonitho wakhe noma mhlambe ulibo fuzo ngandlela thizeni senake nalenza olubufakazi obufakazela ukuthi ngempela yakhe ngoba phela ayikho into ephathekayo kusho nje ukuthi yakhe kodwa ayikho into yobufakazi ngabe khona into eniyibonayo nina esho ukuthi hayi yakhe ngoba ngesilebele sithi wena ungabathola abantwana mhlambe naye mhlambe kenzeka uphathiswe umuntu odlulayo uyathi ubamba nali ibhanti ngiyabuya ubambeke nawo mangizokhuluma nje iqiniso akazi liseyenze koma DNA nani kodwa nje mawuneqiniso uyakwazi ukubona ukuthi leyangane kona iyafana nezingane zalapha ekhaya iyakufana nje nezingane zakulo wamuzi noma bangaze khambe kwenziwa ama test nani futhi angaze ngithi akwenziwa ama test nani ngiyayibona nje mangiyibukela lapha ukuthi hayi kona iyafana nalezi abantu bala ekhaya ngizwe simawuyibukela kude mawuyibukela kude mama akwazi ukuthola ithuba lokuyibukela eduze hayi why kunzima bhuti kakhulu angazi kodwa dadewethu kunombuzo engiye ngubuze ekhathini eziningi nje uma ngabe umuntu ofika la kwisho ukuthi ngoba phela uphila emhlabeni kusuke khona abantu ophila nabo abanye bayibantu abaphilisana kabuhlungu mhlawumbe uzogcina nawe inhliziyo yakhe ishintshe iguquka ugcine sowumuntu owenza kambe kubeni bongadaliwe kanjalo ushintshwe ngabantu nezenzo zabo mangathiwa nangu 10 ekuthembekeni kwakho nasekubeni umuntu nasekubeni nobuntu nobubele kwakho ku10 kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha ba yazi ngiyayithanda indlela obeka ngayo ukuthi mhlawumbe ukushintshwa abantu kunezinto ezike zenzeka noma ethi uyazazi ukuthi ulunge kangakanani uhlonipha kangakanani kodwa khona izinto ezike zenzeke but uzojika usubona ukuthi no akusafanele ngisebenzise ukulunga kwami so nje angazi ake sithi mhlambe azikubi khona lezo zinto mhlambe zenziwa abantu ezikushintshayo uphuma nje esiswini sikama okuzalayo nobuwena obungashintshwa nga umuntu ungazipha ba ku10 ngizozipha 9 wow ngizozipha 9 nazi ke ilingo seyifikile so uguqukile ungazipha ba mhlawumbe ngazipha 7 okay not bad so kunomuntu la osibhalele njengoba sikubizile la ohlelweni asikubizanga nje thina besingakwazi thina kodwa siphoqelekile ukuthi asikwazi ngoba kunomuntu ofisa ukulungisa inkinga ethize nawe and ofisa ukuhlala phansi nawe abonisane nawe njengabantu abadala nibone ukuthi niphuma kanjani kule nkinga ngoba ukuphila nenzondo enhlizweni kuze kudlule iminyaka kuze kucace ukuthi wandulela kweliphakade angeke kwaze kwaba into enhle kodwa kubalekile ukudlula enkingeni usaphila emhlabeni ingaze kuyokhulunywa nawe sowuyidlozi kuthiwa sizocela into ethelela kuthelelwana amanzi ngandlela thizeni sekumsebenzi omude kakhulu lo kodwa mosaphila emhlabeni ukuhamba inhliziyo yakhe ikhululekile angazi ngachaza kodwa nje kuyinto enhle kakhulu uyabona angicabangi na ukuthi uyafisa mhlambe ukuthi einsukwini zakho zokugcina la khona sekuthiwa so uyahamba ukuqala umphefumulo uhlangane nenyama noma kungasafanele sekufanele ngabe soyambile so uhlalela ukuthi uthi ucela kubiza usibanibani kunento ofuna ukuyiphalaza ngaye uyabona isikhathi sisekhona sisaphila inkinga singakwazi ukuthi siyisolve manje kusenesikhathi kunomuntu kokubhalela ngizokukhombisa nje ivideo umbukele ukuthi isikhalo sakhe sithini then mabe sombukele sekuyoba kuwena ukuthi
uyafisa yini ukuthi abe khona ukhulume naye bukhoma noma uthi cha awufuni lutho? Okay. Okay. Yebo. So ngizokubonisa le video ke njengamanje. Okay, uzobe ungafazela nje ezansi bese uyabukela ke lapho sisi. Ngizomhlola yami. Bengeke mhlawumbe ulinde qede. Ngilinde ngiqedeni. Ngiyakucela mina mntaka uyibukele nje just kancane. Ngiyakucela just ukushaya nje. Mhlawumbe ayikho engathi ngingathi ngicela ukuqhubeka ngibuke. Understand ngizama understand ukuthi why. Ngiyakucela mina uyibukele kancane ngaphambi kokuthi siqhubeke please. Kodwa sengi-right. Okay, ngiyawushaya ku play la. Cela ubukele. Igama lami ngu-Oma wakwaShabalala, ngibhalele uWhy mina under uHlangamini. Ngenxa yokuthi ngifuna ukukhuluma noMambatha. Mambatha ngizamela ukuxhumana nawe ungayibambi ucingo lami ukuze sikwazi ukukhuluma ngendaba yengane. Ingane yami ayiphathekile kahle nami futhi angiphathekile kahle. Ngicela sikhulume njengabantu abadala. Yeah, no. Angani bangisengayiphinda futhi kwasipini. But sengi-right. Okay. Angazi mhlawumbe ukuthi uzizwa kanjani ngawo konke lokho akukhulumayo. Hey, ukuthi angazi ukuthi yini ayifuna kumina njengamanje. Angazi ukuthi yini ayifunayo. Because ngicathi unakho konke. Yeah, angazi ukuthi yini ayifunayo. Ngoba yena unakho konke right manje, unomntwana right. Manje ngi-understand ukuthi yini ayidinga kumina. Umaze nini lo sisi? Yo. Sekunesikhathi webhodi eminyaka eminingi njengoba nengane yabe singaka. Ukuqala kwami ukufind out ngalo ntombazane bengisengibona izenzo zikababa kunezikhathi ngamtholi khona kuningi nje bese kwenzeka noma efikile ekhaya uyambona umuntu mase nama changes akhona yamazi umyeni wakho noma thiwa uhlala naye kodwa uyazazi uyamazi indlela behavior ngakhona yabo ngabuka lawo ma changes ngaze ngathi kukhona ukushaya amanzi la so ngayifonini ila ngifind out ekhona awukahle ukuthi ma uthole efonini uthini yena mina umuntu oneqiniso yena umuntu oneqiniso angifuni ukuqamba amanga umuntu oneqiniso wa admitter wathi yebo yini kuyiyona wawuyibona efonini ukuthandana kwabo yebo kwasho ukuthi kunjalo ukuqhubeka kuya phambili mhlambe wabe sothatha siphi isinyathelo noma mhlambe iqathu nje walithatha so uyazi ukuthi okay naku kwenzeka kanje intombazane ngathatha inamba yayo the same day nje ngibona ukuthi kunento eyenzakala phakathi kwakhe nomyeni wami ngafonela intombazane ngakhuluma nayo ngathi uyazi yini ukuthi lo muntu ozwana naye ushadile yazi cha ibingazi ngathi lalela ngisacela ungihlukanele nomyeni wami ayike ayikwamukela ngiyathi angikhulume naye ayishelwanga yimina yashelo umyeni wami so mina angidile nomyeni wami ngithi umyeni wami angidile nomyeni wami ke ngikhulumile nalentombazane kaningi ingivesela ubuhlaza bayo nayo ayike ngikuze ngibahlukanisa angikwazanga uba namandla ngwavele babe ngahlanganiswanga yimina vele kwase kubhlungu nje benhliziyo naloko kwase kubhlungu nje benhliziyo ukuthi ngize ngifonele intombazane ngikhulume nayo le ntombazane same ntombazane lena engane yebo yona okay ingane uyigcine nini uyibona nje ngeso ingane uma ifika isikuyafikela kagogo ezini kagogo ekhaya lomyeni wami yes isikuyafikela ekhaya lomyeni wami hayi la ekhaya kumina kwakuphatha kanjani lokho kwangiphatha kabuhlungu ngoba
shuthi kwaba ukuxoxisana mhlambe kwakhe uGeli uma wengane nogogo uya understand konke kade bekwenza bakwenze behind my back uya understand andizange uze ngiphathe kahle because angikwazi ukuthi leso senzo sabo ba up to ini ang understand ningi imbuzo engabanayo namanje impendulo zengenazo njengoba lengane nje ivakasha kagogo hayi ukuthi wena uyinqabela ukuthi ayize kuwena kahle kahle izivakasha lapha nje ngoba ikhambe ngemuva nomhlaba uma waya akafuni wena akafuni ukuyiletha kuwena noma yini le eyenza ukuthi iziye kagogo and wena yini kuphatha kami ngokuthi kagogo ngoba ngicabanga ukuthi kagogo mhlambe ikuboka babuwayo vele so yini le ehlukumeza noma uniwa yini umoya wakho umoya wami woniwa ikona lokho ukuthi bahambe baye kagogo bengazange bazibakhulume nami so ngagcina ke nami senginawo lotho okay abenze ngalendlela abenza ngayo benogogo kodwa yamukelekile ekhaya kuwena kunzima bhuti wami kunzima angifuni ukuqamba amanga ngididekile ngiconfused kuningi nje okwenzeke ekhanda lami ekhaya lami nami futhi kunzima ukuthi ngithi ahise ngoba nginemibuzo eminingi kunezinto eziningi engisabayo ngomuso wami kuningi bhuti wami ngazi ayi nje ngiya understand kancane kodwa ke ngiyaxolisa ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi umuntu ogcina lo ongafisa ukuthi umbone noma ukhulumisane naye kodwa njengamanje ngifuna ukukutshela ukuthi benisifiso sokukhuluma nawe yena ufuna ukukhuluma nami yebo mayelana nani angazi ukuthi kumayelana nani mhlambe njenge woman to woman ingqoqo nje sengu woman to woman manje angibanga woman to woman ngalesa sikhathi ngikhuluma naye manje sengu woman to woman manje kodwa mhlawumbe ngicabanga ukuthi kwayekona ukuphikisana nokufuna ukukhuluma naye kukodwa kuyinkinga kanti vele sekunenkinga phakathi kwenu uyabona ke inkinga plus inkinga is equal to ibhomu uyabona so ngicabanga ukuthi mhlambe ukumnikeza isikhashana nje sokuthi umlalele ukuthi ufuna ukuthini uma ukuthi iyakuhlula into ayikhulumayo uphume futhi kuyena just isikhashana nje wema hayi angazi ukhona kodwa yena around khona nje mangamthi angangena kodwa konke kulele kuwena hayi wabhuda sisi simfake hayi umfake sisi ngiyabonga kakhulu sisi ngiyabonga ngiyabonga la yeah ngamfaka right sure okay ibona sizabantu abakubhalele laba njengoba soyibonile video angazi ke ngomntwana lo uyamazi yena ngiyamazi yanibingelela nganamukela ohlelweni Yebo sawona bhuti. kunjani ma Siyaphila kunjani? hayi siyaphila mhlambe ngoba babukele ukwazi nje igama nokuthi uba kahle kahle Igama nguOma wakashabalala. Oma Shabalala. Yeah. Okay. Usisi lo umazi kanjani? Usisi ngiyamazi bhuti. Ngimazi ngobaba lengane. Umazi ngobaba kangani? Yeah. Ingane yakho? Yeah, ingane yami. Ukusisi kunjani yaphela? Ngiyabona. Ubani igama lakho? Kuntandokazi Ngcobo. Ntandokazi Ngcobo. Wema. Ngisizwana. Lutho. Khona kungimangazayo. Yini? Ngiyazi ukuthi igama lakho Ntandokazi sengimangaza uNgcobo. uNgcobo kanti uyini naye wena? uNgcobo ngini naye? Ngibuza ukhulu Uma sesingcobo mina.
Oh, uMambatha oshadele kaNgcobo. Mrs Ngcobo, yes. Okay, okusho ukuthi ingane mayibiza uNgcobo ibiza isibongo sala ushadele khona. Isibongo sababa wakhe umyeni wami. So okungimangaza ukuthi awusebiza uNgcobo. Into bengayazi yonke leyo. Ingakho esisi ngizoqala la ekumele siqale khona kodwa ngiyacela ukuyithathela phezulu le. Okay. uMambatha oshadile kaNgcobo ingane eyakaNgcobo ibiza isibongo sikayisa ngithi. Yebo kunjalo. Kuyenzeka kube khona into ekuthiwa uKhokhoba Road indlela ephuma kungenzeka nemhlawumbe ukuthi nashada ngasese nomyeni wakhe mhlambe usesithenjini kodwa mhlambe yena akazi ukuthi usesithenjini isibongo shitsha mase kushadiwe noma mhlambe umuntu uma ehlawulile ngendlela ekuyiyona bese ayishintsha ingane isibongo nini ukupheni kwenzile njengoba ingane ibiza isibongo sakubo. Okay, njengoba ngibize ingane nesibongo sakubo bengibalekela inkinga zami ngoba nginenkinga nami yesibongo. So ngagcina ngithi akungcono nginike ingane isibongo sayo ingazigcine isingene enkingeni njengoba nathi sathola inkinga zabazali bethu. Yeah. Okay. Usisi uthe umazi ngomyeni wakhe ne? Yebo. Okay, awungithathe nje from scratch ukuthi into engenze ngakubhalela ingoba kwenzeka lokhu kwazi kwafika la. Okay, into eyenze ukuthi ngikubhalele ingoba ngifuna ingane yami ikwazi ukuthi ivashele baba wayo. Njengokuthi usisi sake sazama ukuxhumana naye encingweni ukuthi ngizame ukuthi sixoxisane njengamantombazane ukuthi phela ingane ikwazi nayo phela ukuthi ikwazi ukuthi iye kubaba wayo. Kodwa wathola ukuthi azizwani kahle. So mina njoba ngibhalele la sisi bengizokhuluma nawe ngehlisa umoya singalwi sikhuluma le ndaba ukuthi ingane yami njoba izibe ngaka nje ungayivumeli ukuthi ayobona baba wayo uchaza ukuthini mana awusho usukucabangeni lokho usukucabangeni ukuthi sizokhuluma thina woman to woman ngesikhathi ngisakhuluma nawe ekuqaleni ngithi ngicela uhlukane nomyeni wami wawuthi angikhulume nomyeni wami manje awusuxoxa lezo zinto lezoyishoyo lezo zakho usuzothi ke manje sekufanele uzokhuluma nami ngesikhathi ngisakhuluma nawe kahle ngikhulumile nawe mana ke sisi angithi man ubula wena manje usuzothi wena manje usuzofuna mina ngilalele wena mina awuzange uzongilalele ekuqaleni ngichazi ngathi ehlisa umoya awuzange uzongilalele sizokhuluma kahle awuzungitshela lokho ukuthi angehlisa umoya ngiza kuwena ingoba ngizamile ukukhuluma nawe kodwa wena shutha bongafuna ukukhuluma nami noma kwenze njani but angazi ingane iyangihlupha iyahleka esikoleni kuthiwa wena njalo nje uhlezi ukuboma wakho kanti kini uyanini kumnandi wena ukuzwa lokho uxolo iphutha lami iphutha laba blame yourself ngaloko sisi blame yourself ngaloko yezwa yini manje musu ungazi ukuthi emakuhlekwe ingane yakho engazi ukuthi imina oyikhozi yaloko ukhozi yayo yonke lento wena akuyona khozi ngicela ungena ngiyaxolisa ngiyabona ukuthi nisaqhuthana kodwa ngifuna ukuzala ngisazoza kuwena sisi manje isikhathi nesiphila kusona vele ingane eziningi ihlala noma bazo imshado seyathi ukuncipha uyabona so angicabanga ukuthi shuthi mayihlekwa ingane efana nayo ngoba izingane manje ziphila lo mpilo angikho ke kodwa lapho sister ngiyafisa ukubuyela kuwena dadewethu ngiyakuzwa mengabe uthi wamkhuza esiphi leso sikhathi mhlambe umkhuzenini la khona ukwazi ukuthi uthole ithuba lokuthi umkhuze iyayisevele seyikhona ingane ingakubi khona ingane iqaleni beyiqalathi into yabo uthe wamfo wathathile ukhuzana okay yebo wachwenza kakhulu futhi okay kakhulu bhuti kakhulu kodwa manje asibhekele ihlangothi lokuthi ingane ikona yonke lento ayinalo icala futhi ayithinteki yona uthini ngalokho yazoqinisile ayinacala
icala. Angithwesi futhi icala. Kodwa engikushoyo ayi kwami. Konke abakwenzile bakwenze bele. Yonke into abayenzayo abayenzele le. Cause ngikhulumile nentombazane kwasekuqaleni engafuni ukuzwa kumnandi bekumnandi ngithi manje kugcineni useyangazi ubengangazi ekuqaleni at all. Kumela phela ingane ibona babu wayo. Ayimbonini ayimbonini inondlana kanjani akona kube inondlana kanjani hayi emzini wami. Ngiyawuthanda umbuzo wakho sisi. Akuhlangani lokho nawe sisi. Ingane igcine ikwazi. Sisi kodwa phela manje yabona mangabe uzocela something emntwini. Zama ngakonke okusemandleni ukuthi wehlele phansi ngaso sonke isikhathi zendlale mehamba phezulu kwakhe it's okay because ufuna lento oyifunayo awukwazi ukuthi menyuka nawe uyanyuka kodwa futhi uyamcela wena ulindele ukuthi ekugcineni makavume kodwa futhi wena umhlonipha umnikeza indawo yakhe ukuthandana nendoda yomuntu oshadile beshadile kahle uthunaza isithunzi sakhe lo muntu esifazana ngoba kuzobukeka engazuthi mhlawumbe kunento akashoda ngayo angenayo kodwa indoda ngoba siyazi yazibophezela kuyena seyihleli naye ngoba ikhonjwe ngesibhamu ngesinqumo yasathatha sokuthi imshade inkinga bhuti iza kuwena le ndoda ngoba kunezinto engazitholi kulo wesifazana sesivela isithunzi sakhe sesehlile lapho ukhala ngenkinga yokuthi udadewethu sebezamile nokho mayelana nezingane kodwa akakavumi sesideke futhi isikhathi wena ke soyaqhamuka ke wena usuthola lento yena senesikhathi eyifuna engayitholi uyabona ukuthi nalapho futhi uyamlimaza kodwa ukukhuzile lokho ukuthi ingaze kufike ekuthenini kube khona ingane awangakakhuzeka angikhuzekanga ngendlela ukuthi ubaba wengane akangitshelanga ngayo shuthi wayemfihlile cause mina ngithola ngoba sengizithwele ingane ukuthi unonkosikazi yebo ngicela ukubuza sisi ukhulume nini naye ukuthi akayeke indoda yakho wayengakakhulelwa ngimtshela bese aqala ukujola ngamtshela ngathi ushadile into eyilokeshi letha ngikhulume nomyeni wami ngathi washo ukuthi wamzwa kahle ayaqhubeke lapho phela aqhubeke lapho ukuthi wamzwa kahle aqhubeke lapho mina nje engikushoyo ayigeli emzini wami enakwenza nomyeni wami nabona ukuthi zalisanani ngoba wena shothi mhlawumbe angazi ukuthi uzama ukwenzani lalela uzongilinda wena wayibona ukuthi mhlawumbe angazi wena uzomnikeza igugu angithi wena kulungile sisi igugu na leduze kwakho igugu ke lapho ufunani mana ufunani sisi lalela sithanda sami igugu leni lenoqhubeka nalo hayi sithanda sami emzini wami nawe phela angithi wathi wena emshadweni okubi nokuhle uphakathi wawukhona so akube njalo wawukhona ukuthi ngangingekho angiphinde futhi sisi wena ezifungweni zami nomyeni wami angiphinde futhi wena uthatha iadvantage mhlawumbe usunolwazi oluthize ngami ngitshelwanga ngawo kanjani lalela angithi wena lalela ayi mhlawumbe uthatha iadvantage ukuthi mina yasanginangani wena wafika wena kwenzeka angithi wenza kwenzeka lalela sithando sami ayike enzophuma emlomeni wakho engizoyi-understand uyezwa awuzongijesa ngi-understand manje ngesikhathi ngikhuluma nawe uthi ngi-understand awufuna ngithe kwami hayi emzini wami ingane lena ihlangana zonke lezi ngithi kodwa hayi emzini wami ingane yamukela ingane since na ubona ukuthi ingane awunazo indaba ungathatha ingane uyenze yayo mana ngicela ukubuza ukuthi nawe usuthulela umoya ngicela ukubuza dadewethu ukuphatha kanjani ukuthi ingane akazithola usisi akungiphathi kahle neze ngoba kuba umuntu wesifazane ungena kodwa manje angithi uyazizwa mawukhuluma ukuthi wena uzofaka ingane yakhe espacini sokuthi yena akazithola ingane kungani wena mawukhuluma ngengane yakho umention ukuthi yena ingane akazitholi mawucabanga kufika kanjani lokho kuyena ngiyaxolisa kulelo side kodwa mina into ebengizela mawucabanga okay ngiyakuzwa ukuthi uyaxolisa mawucabanga kufika kanjani kuyena ufuna uqala ungiphendule lapho bese uyaxolisa ke mawucabanga kufika kanjani kuyena ayangazi amen ngane yami ngicela ukuthi ungakuthatheli phezulu lokho kwenziwa oma usazokhula nawe zikhona mhlawumbe inkinga uyobuye ekhamba uyibone ezisimayifane nazo lezi kodwa cishe khona isifundo sitholayo kulento eyenzakalayo la uqanjwa bayigama lakhe lithi intando yenkosi bathi abazali uba waqamba
Oh, waliqonda ubaba. Untando yenkosi. Bowazi ukuthi waqanjwa ubaba? Ngazi ukuthi untando bengaswaqanjwa ubaba. Okay. So mina into engiyizelela sami angizelwanga ukuzola nawe bese ngishilo eqaleni. Kodwa ngokunderstanda kwami ukuthi nawe ngathi usukhushukela amaphaphu. So which is into engake ubudlelwano wena usenabo nobaba Ncoko? Cha. Angisenawo. Manikhuluma naye mayelana nendaba yengane uyena othe ubhalela thina noma mhlambe uzicabangele wena yena akazi ukuthi ingane uyondla kanjani? Ingane uyayondla ngenqamba manga. Akho nto eshoda ngayo edingeka ukuthi yenziwe ubaba. Abe namanga yebo. Shoda mina. Shoda wena. Ajabo. Izoza kanjani ingane ubabwayo ungenabo udlelwane? Wena ukuthatha lula. Lalela into engifuna yazi. Yabo mangosikazi ushadile. Especially nobukugqamisa ukuthi anginangane. Uyezwa? Lengane yakho, lengane yenu ufuna ize lapha kwami ngithi. Oqala nje amantombazana ngwathembi. Okoqala ukuza kwengane yakho. Angazi ukuthi izoza nani kwami noma wait ngilinde. Ngenza noma yini wena? Angithi ukwazile ukwenza waze wazala. So namanje ungenza noma yini lindele noma yini from wena. Uyezwa? Ngilindele noma yini from wena. Angazi ukuthi ukuza kwaye emzini wami izobiza nani? Ezobisuka kwena. So I don't trust anything ezohlangana ehlangene nawe. Angithembi lutho ehlangene nawe. Ngiyazolana nawe kulelo side. Kodwa sisi Nkosi yami. Please ngiyakucela. Yenzela ingane. Hayi mina. Ukuletha kwami ingane kuwena kusho ukuthi mhlawumbe sengizothi mina mhlawumbe phakathi ngizongena kulento enenenzayo nomyeni wakho. Mina ngicelelayo ingane kuphela. Mana wentando yenkosi. Uyafuna ukuye ekhaya? Yebo, ngiyamdinga ubaba kakhulu. Oh, shame. Manje ubaba mhlawumbe ikhona indlela enihlangana ngayo naye mhlawumbe emadolobheni mangabe ezokunikeza imali. Yebo, ikhona futhi ujwayele ukungifonela. Oh, uyakufonela. Into soyifuna ufuna ukuya emzini wakhe nawe uyohlala kini. Yebo. Manje njengoba uma wakho unkosikazi kababa wakhe engathanda ukuphatha kanjani? Kungiphatha kakhulu. Uphatha kabi. Ngibona ukuthi kushuthi athandi mina. Buka ingane. Yeah. Buka. No, ngicabanga ukuthi kuyalimaza kakhulu lokho. More especially ngoba qhamuka enganeni. Ngicabanga ukuthi kuyalimaza ma. Engicela nje kuwena ukuthi ube nebudlelwane nengane yami. I know ukuthi ingane akuyona yakho but for the sake of ingane. Lokho kwenza ukuthi ingane le kuzoba eyakho nawe njengoba kweyami. Okusho ukuthi ma yikho indlela mhlawumbe singazama ngayo ukuthi uyisondeze mhlawumbe ngoba mhlawumbe ake sibuke ukuthi yebo kona kuyona into enhle. Akuyona into mhlawumbe singathi mhlawumbe siyaziqhayisa ngayo ukuthi ingane awuyitholi. Into ebhlungu ngicabanga ukuthi ingaba bhlungu noma umuntu wesifazane. Akekho umuntu ongayiqhenya ngokuba umuntu wesifazane engenayo ingane mhlawumbe ayibiza ngokuthi yakhe. Uyabo? Zingaba khona izingane ohlala nazo kube zabo dadewenu kube zabo bani kodwa for the fact ukuthi ayivundlanga esiswini sakho kuyakhawunta. Uyabona? Kodwa uma ngabe kube khona inhlanhla ethe yehla mhlambe umkhonyane wakwazi ukuthi ayithole ingane since wena ungakwazi ukuyithola of which nakhona akuwena othandayo ukuthi kwenzeke kanjalo kodwa kuyazenzakalela automatically indlela odalwe ngayo uNkulunkulu ukuthi kushuthi ekuphileni kwakho awusoze wayithola noma mhlambe kuyothatha isikhathi esingaka ukuthi uyithole. So uma ngabe seyikhona eyigazi lo yedwa wenu ngicabanga ukuthi kusuke sekufanele mhlambe ongenani uyinikeze ithuba ongenani uyisondeze eduze kwakho mhlawumbe mase isondele eduze kwakho bese uyayifunda ngokuya uma ukuthi uyabona ukuthi ayi cha iyahlula bese uyayithatha ke uyiphindisele emuva. Ngiyazi nje manje njengoba ngikhuluma ukuthi kuvuka izinto eziningi kuwena kuvuka okokuqala kuningi okuvuka ngiyabona mhlawumbe njengamanje ngoba ngiyakubona ukuthi ake ngiqale ngizibuzele nje lokho ngiyakubona ukuthi le nkulumo esiyikhuluma ifikisele inyembezi yini le mhlawumbe ekuyiyona edume ekhanda lakho noma eringi ekhanda lakho le kuyiyona ekuphushele ekuthenini uzibone mhlawumbe ugcine sowukhala yini le kuyiyona ekukhathaza kakhulu ngayo yonke le yonke lento le. Oh, but ngiyayizwa inkulumo yengane.
ukuthi mhlawumbe angithandi yona ngiyazi vele kuzobukeka kanjalo kubukeka kanjalo you understand hayi ukuthi ingane ngiyayizonda or something ungakutholi kwami abantwana inkinga yami sengiyamkelile futhi ukuthi nginenkinga kanjalo kodwa iningi ifike enginayo ngokuletha ingane yomyeni wami ekhaya lami kodwa konto oyikhuluma uthe ingane okay ake ngikhulume naye eqala kwangani ukuthi mangabe uyihambisa ingane egogwayo uzala ubaba wayo ungaqala ukukhuluma noma wayo noma mhlawumbe ukhulume nobaba wayo ukuthi awuyazi ngicabanga ukuhambisa ingane lapha kini iyobona ugogo wayo ngoba umuzi nomuzi mase khona umakoti usuke ezothi take over kumama wakhona usuke sekuzoba uyena naye ozoba umama kakhudlwana ozohamba ibanga elithanda ukuthi libe lide kunalo ngoba lo amandla semphelele into yokuqala yenza ukuthi umfana wekhaya athathe umfazi ingoba amandla asuke sephela ngimama engabe bekade epheka sezoyeka ukupheka ngoba khona umakoti mengabe bekade eshanela sezoyeka ukushanela ngoba sekhona umakoti umuntu osezohamba lebanga ebelihanjwa sekumakoti okusho ukuthi izinto ezenzakalayo la sekubalekile ukuthi mazenzeka ezinye zazo ngiqale ziqale kumakoti iqale ngaphambi kokuthi ziyofika lapha ya into eyabangela ukuthi ungamtsheli ngenzeka mhlawumbe ukuthi ingoba vele anishayisana ngoba sasingashayisana okay isona sizathu leso njengoba bekade singashayisani ngabona ukuthi mina angizele kugogo umntwana yebo ngikhulume nogogo ukuze into zethu zibe right ngoba uma ngikhuluma nobaba umntwana still kuzomphatha kabi ubaba umntwana uthatha isayidi likankosikazi wakhe akukho kunye unkosikazi wakhe akuyinto enhle futhi into enhle futhi so ngoba mina bengingafuni ukuthi ngibahluphe yabo into ezikanjalo ngadecide mina ngathi angiyeke ugogo umntwana ngikhume nogogo umntwana ukuze ingane ibe right manje wentando ugogo unjani uyakuthanda ugogo Yebo gogo ngiyangithanda. Kumnandi ukuhlala naye ugogo. Yebo kumnandi ukuhlala ugogo. Okay, at least ke yini ke ungavuma ukuthi ungena noNtanda kahamba uhlala nogogo ngoba ugogo ukhona abasase beqhubeka nogogo njoba ukuqala kwabo baqale nogogo ubudlelwane bakho nomamezala wakho since benza lento ukuthi bamthathe bamyeke right ngoba angifuni nje ungasho ngabona ubunyoka kumamezala ngabona nje ubunyoka ukuthi angahlangana nentombi eyazalela umyeni wami bahlangane ngale ngami phela ugogo ngingazayilahla ingane bahlangane ngami ngithi ngiyalapho ngicabanga ukuthi iyinseke emntwini esifazane kakhulukazi ngibuke ukuthi thina asifani nezingane zethu koma bethu uthando luphezulu kakhulu kube lengane ezalwa wena nawe yena unginikezela uthando useyingane kodwa ngokukhula wathola umunye umuntu oyisithombe sakho umncane uyayathanda yena kakhulu kunawe nangezenzo okusho ukuthi mangabe ethanda lengane ugogo akalenzi iphutha into enzi wona wonke ugogo yebo manje yes so awukwazi ukuzofaka ingane emacaleni kayise ubaba wawo kahle kahle wona wena ngokuthi aqonye seyikhona ke yona ngalutho shema yenza ngalutho uNkulunkulu wami iyasho futhi iyafisa ukwazi kabanzi iyafisa ukuhlala nawe iyafisa futhi ukuhlala nogogo iyafisa ukuhlala nobaba bonke laba bantu ekhuluma ngabo abantu vele kufanele ngabe baseduze kwabo more especially abayigazi layo ugogo ubaba kodwa ayilitholi ithuba lokusondelana nabo iqheliswe wena ovimbile wena umsele la kumele yeqe wena ngaphambi kokuthi ifike kulaba bantu akukho webhuti engathi ngikuvimbile mina ngithi bayabonana kuyahlangana bayondlela ukuvimbile ukubonana kwabo angikuvimbi mina akukho la ngivimbe khona mina ngivimba ukuthi kwami angeke ngize ngikwamukele lokho okay ake sithi angihlosele dadewethu ukuthi mhlambe ngidabulisa amafu noma cha kodwa imbuzo wami uzofaka ukudabula amafu ufake negama lakho ake sithi kuyenzeka mhlawumbe ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhumbula nanga udadewethu iyasala ingane ngabe iyokwazi ukuthi ingene emzini wakho ngoba usabela ukuthi wena uma izoza nezinto eziphathiswe unina ezolimaza wena okusho ukuthi umuntu la ovimbile ukuthi ingane isondele kuwena unina ngoba awumthembi kakhulu okusho ukuthi ingane nangake kuthiwe uma wayo mhlawumbe uyadabula phela amafuke phela yobe wadabulile angazi iyokwazi ukusondela yona ingane
Ngiyazibuzela nje. Ofuthi nakona lo mbuzo ngokubuza usho uzodinga ukuthi kuthandazwe ukuthi uhambe emhlabeni bese. Kanjani? Awufuni ukushona nawe. Hey yazi ngiyazibuzela nje. Hey, Wabhuti uyazi into ebuhlungu kakhulu lana. Into eyenza ukuthi ngize uzokhuluma nalosisi. Yeah, this is. Kuyenzeka ingane ihambe kagogwayo. Since usisi ingane zalapha ekhaya zigcine zifuna ukuya kuyena ziyomvakashela. Uthola ukuthi ingane yami ikhona lapha. Izoya kanjani ingane yami emzini wakhe yena engayifuni? Mekuthiwa ukhona kagogo. Yes, kuyenzeka ingane zithi thina sifuna ukuhamba. Zihamba ingane kusale yiphile. Oh. We understand leyo nto. Manje sisi kushuthi kahle isinqumo sakho sithini? Never. Isinqumo sami bhuti ngimile lapha ngijike. Ngimile lapho angijike. Sengicela ngenze ingane yami ke. Hayi. Wentando ukuphatha kanjani bandla kushuma? Kumphatha kakhulu. Ukuphatha kabi. Hey. Ongenani usale sowenzela ingane phela. Ngempela yamenzani ingane yami? Uma ufuna ukudila nami, dila nami hayi nengane. Yazi kulula kwena ukusho ngoba bekumnandi. Nisenza yes bekumnandi ngiyavuma. Hayi uyabonakala ukuthi bekumnandi. Uyabona ukuthi kakhulu. Yebo ngizothini baba? Uyabona bo ile nto bengisho ukuthi mina njoba sizolungisa lana asikho isidingo sokuthi wena futhi ufike uphinde futhi ufake ulokhuzana uparafini emlilweni oqimayo. Futhi ukuhlaza kade abuqali manje ukuthi mina kufanele ngidansela isiginci sakhe. Akekho sho njalo. Ufuna kona. Ufuna ngidansela isiginci sakho manje. Ngesikhathi ngikhuluma nawe eqaleni mina ungafuna ukudansela esami. Manje kufanele ngidansela esakho mina. Naku ufuna ngidansela esakho manje. Sekusiginci manje? Siyazi mina into engicela iyodwa ke. Ngicela sizame indlela yokuthi kube khona ukuxhumana nogogo wengane noma wengane mhlambe nawe ube khona ngizoniphelezela. Sizama ukuthi siyokhuluma like into engiyifisa ukuthi umnikeze le yanto yokuthi no akakhululeke wadinwa ngoba wekade ephume ngemumva kodwa uma kuukuthi ingane iyafuna ukuvakasha mayiqhubeke ivakasha ngicela nje uvumele ukuphela ngeke izinyathele kwakho izohamba iyekhona ungekho wena iphindele futhi endlini angicabanga ukuthi ungalimazeka lapho lokho ngicelayo nami uphelezele bani ngizophelezela wena nodade wethu mhlambe nengane just ukuyokhuluma nogogo ukuthi siyacela ukuthi alokhuzi uyamxolela mayelana nale yanto leyana xolela ba ugogo yes lento eyenzeka ukuthi alethi ingane engakhulumanga nawe udade wethu khona le owayifile ngazuthi wena kuhanjwa ngemali manje mina kuphe ngiyokwenza uyomnikeza go ahead ugogo ukuthi hayi no if ivakasha kangabi naso isiqhibe enhlizweni sokuthi mhlambe wena mawuthola kuzokwenzakalana abenza ayisikho nesidingo ukuthi ize ngiphelezelwe asikho nesidingo ukuthi ngiphelezwe ngibuzile umbuzo othi mina wena nogogo ninjani ni right ngithe cha wathi cha sangizifuna ukulungisa ke manje okungena nokugoda ungasalisoba nezitheni ngangaka okungena nake silungisa ukugoda ngesitha manje sengingumuntu omubi mina umuntu omubi manje mawusuthi nawe body ngingabi nezitha angisa understand ukuthi ikuphi la sengimubi khona mawusuthi ngingabi nezitha alright sisi umuntu oyisitha mhlawumbe ke siqale sichazelane ngesitha umuntu oyisitha umuntu engaboni ngasolinye ninaye maye ngaqhamuka la ngeke uzuhleke njengoba usukuhleka nomuntu ozwana naye uyisitha lo muntu wami eqhamuka uyisitha senjabulo yakho ngoba meqhamuka indlela obojabula ngayo iyaphela uma ngaqhamuka umamezala wakho njengamanje njoba kuthiwa mhlawumbe behleka ungaphela ukuhleka ngoba ubona umuntu wakwenza kambi mangaqhamuka lo sisi ujabulile kungaphela ukuhleka ngoba umuntu wakwenza kambi isitha ke leso ubuningi buqala kuthuka yaphezulu zimbili lezitha manje that's why ngithi ziningi yabona so ngicela silungise le party ke yokuthi ikwazi ukuvakasha khona ngaphandle kokuthi wena uzumzonde umamezala noma mhlawumbe nibe nezinkinga kulungile body ayivakashe kagogwayo njengoba ivakasha kagogwayo ngesihle uyayikhulula kahle manje sisi khululekani khululekani ngifuna ukubuza la since uthi uyayikhulula ingane ukuthi iye kagogwayo ngiyakuzwa lokho uchaza ukuthi wena njengoba ungafuni ukuthi isondele phambi kwakho wena makwenzeka ukuthi uye kagogo uzoyibuka kanjani ingane
phela ngifice kaGogwayo imino yeka Gogwayo Oh, inkinga umuzi wami. imuzi wami ngiyasho ukuthi ayi kwami Umuzi wababo. hayi kwami Okay. awungeni konke lapha Umuzi wabani? kababa wakhe awungeni konke lapha Yes, is Angabe right. uyayibona yini ukuthi wena Ngi-right. ingqondo yakhe njalo alright uqinisile hayi alright khona right ngiyavumelana nawe right okusho ukuthi siyivala ngokuthini siyivala ngokuthi ngivala ngokuthi ingavakasha kagogo ayihambe kaGogwayo ingezi hayi kwami uma kwenzeka nidibana nje namhlanje seyithe ukukhula emadolobheni ningakwazi ukuma niyixoxele ngoba yikho kwakho idolobheni nje sawubona awungane yami unjani uthe awizonda awungane yami unjani kwathini ungenzeka futhi ngelinye ilanga manidibana edolobheni uthi hayi ingane yami asingenele isitolo awubambe la ukubili okuthathu ufihla umzimba ngoba awukho kwami as long as ungekho kwami kodwa njengengane umyeni wami nako ukubili okuthatha ongakubamba nawe ubona kwenza lokho angizondi ingane Shuthi inkinga nawe. angizondi ingane Shuthi inkinga nawe. ngingina umbuzo Uma ngawubuza ungayizondi indaba ungavumi ukuthi se ngiyasho ukuthi awuzukwazi ukungiguqula ususaba wena phela awukwazi ukungiguqula esinqumeni sami Usaba wena sis. isinqumeni sami engisibekayo emzini wami usaba wena ngizokwenzani? kuningi athi uyakusapha Yini lo ba- isabayo? wangenzani Ngakwenzani? awazi wangenzani Hayi angikhumbuli. hayi kulungile ngoba wakwenza wenza into right angithi Yephi mama? Yokuthi ngibe nengane? hayi kulungile Yo- wena uyibona into cha ke right phela ingane ngoba seyikhona sisi isibusiso sesivela uNkulunkulu ingane ku right Oh, akunankinga ushuthi lo ngenzeka usisi. kodwa wayithola kanjani Shuthi usabela ukuthi mina ngizosendela nomama. wayithola kanjani ingane wayithola abafana baningi ngaba abangashadile kodwa wakhetha ukuyithola emyenini umuntu oshadile Bengachazanga ukuthi unomfazi. uma usutholile ingane uyithole nini awuvelanga wathola ingane qale ngakhuluma nawe mina ingane uyithole emva kokuthi ngikhulumile nawe ngithi Bengasayekeki phela. oh hayi ke sisi ayikhale kanjalo qhubeka uthi bengasayekeki bengasayeke hashtag Ini indoda bengasafuna. bengasayeki hashtag akayekeki siwuhlanga media ke thina into kanje siyesivama ukuthi mase yifikela ekutheni nazisombulule khona sibe sesiya sidedela amabhoza ashonele nathi sishonele kuba ukuphuma nje kuona uyabona sizamile shem sizamile uNkulunkulu wami ufakazi nawe Jesu la ukhona sehlulekile hayi sehlulekile kanti sivama ukuthi singahluleki uyabona igama le show why mina ngaphansi kwe channel lapha ku YouTube uhlanga media mase kanje siya esithi xebo uyabona inzondo yakhiwa izinto eziningi kakhulu sifika nje la emhlabeni safika sabantu impela abangenankinga namuntu safika si right nje kodwa ngenxa yokuthi siphila nabantu ababuye basenze kabi nathi sigcina sesiphenduka inhliziyo zethu sigcina sezimi ngenye indlela ngenxa yokuthi abantu basenza sibe njalo uyabona sakhiwe kahle kahle ukuthi sibe nje empeleni asikho nje uyabo so ngimzwela kakhulu Mambatha ushanduka ndaba ngiyamzwela nje kakhulu yebo uyibophile inhliziyo kodwa ake ungene icathulweni zomuntu ongazitholi ingane engayitholi ingane kunjalo kubese kuzoba khona omunye umuntu ozothola ingane kulomuntu ongamtholisi ohlula ukutholisa yena ingane uMambatha kunomuntu othola ingane kulowo muntu okusho ukuthi lento uzomvezela ngokusobala ukuthi kahle kahle inkinga wena la ngoba mina umkhulani wakho uyakwazi mina ukungenzisa ingane shuthi inkinga wena ohlulekayo bese lo muntu athathe lengane le yathi ayizohlala nawe noma izovakashela wena mawuyibuka songazucabanga nento embi uyabona songazucabanga nento embi kodwa futhi mawuyiguqula uyimisa ngenye indlela ngoba kumele into uyibheke ngeside elilodwa uzofika ubone ukuthi ayi cha inhliziyo yakhe ibe yimbi bekumele ingane yamukele ngoba ingane ayinacala lento yenziwe abantu abayibazali ingane ayinalo icala and worst part lengane ikhona and iyazikhulumela iyasho indlela ezizwa ngayo ngokungaphatheki kahle kwayo akusafiki lento yokuba nezinseka emntwini esifazana oMambatha ukuthi athi yabona masekhala kanje ingane iveza ukuphatheka kabi mana angiyinikeze ithuba ifike kancane kancane mhlawumbe bagcina bejwayelana bagcine be right and iphuza libekayo lithi mhlambe unina ngayiphathisa izinto ezithize ezingalimaza yena kuyiqiniso lemsulweni ngeyiphikiswe ngoba ingane nengane ihlezi ifisa ukuthi ibe seduze kwamawayo uma ngabe iseduze kwababwayo
kunomunye umuntu owumama, uma ngabe isusa yena lo muntu owumama kungakuhle kube khona uma wayo. Eyiphi indlela esingenza ngayo ukuze kusuke lo mama sekungathinteke oshefu, kuthinteke yonke into ezichitho engagcina igudluze bani uMambatha. Aliphelanga kahle udaba ngoba bekufana kube khona isisombululo mhlawumbe kodwa isisombululo lasisitholanga kunaloko umile uShanduka Ndaba uthi cha uma ngolilodwa unyawo uyama emazwini akho ukuthi ingane akayidingi kwakhe bangabonana nobaba lababonana khona ingavakasha futhi kagogo wayo yebo bamphuma ngemumva kodwa uyaxola uyadlulisa lapho bangaqhubeka bayivakashise khona ingasondele eduze komuzi wakhe. Uma ngabe ifice khona ingane uzofika phile kahle nayo. Uma kuukuthi kunento eyidingayo kwawuyena ngayikhipha lonto ayinikeze egameni lokuthi ingasondelanga emzini kaMashando. Imigomo nemibandela lengane ezophila ngaphansi kwayo leyo. Uhlanga media igama leshow why mina ngaso sonke isikhathi singakujabulela ukuthi uma noncafaza lapha ku-subscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe kunento esiyifakile izofika kuwena njengoba injalo uyibukele utshele nabanye batshele nabanye. Phinyilika mphinyiliki Tabathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha yahulukuqa ayophuma ngale qumba amaqumba nalaqumbi iselesele lentaba ncafa xibo.